Imini yeSabatha ayilenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 55 inkosi lisokuqhama kwebandla. Izimpi Oh,
Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi usizi lokuphila ngaphansi kwestepfather. Usizi lokuphila ngaphansi kwestepfather. Igama elithi stepfather alikho olimini lwesiZulu, kodwa lona lisho umuntu ongubaba wakho ngoba eganwe ngumama wakho, kodwa engesiye ubaba okuzala ngokwegazi. Kungenzeka ukuthi istepfather kube ngubaba wakho omncane noma kube ngubaba wakho omdala, kumbe kube ngumuntu ongahlobene naye, kodwa uma eganwe ngumama wakho ngokwesilungu ngustepfather. Ngesabatha ledlule bengilalele umfundisi uNduli waseThembezinhle ekhuluma ngosizi lokuba nostepfather ebandleni lamaNazaretha. Uthi-ke uNduli, noma ustepfather engaceba kangakanani, uyihlo wayihlupheka nje, kodwa okubaleke kuwe luthando owayenalo ngabantu bakhe. Kodwa abazalwa ilo stepfather abaluzwa lolu sizi wena usukulisa, ngoba lo nguyena baba abathe bevela babe nayo. Kanjalo nasebandleni, uma beninomholi oyiqondayo indaba kaNkulunkulu, uma ubona lokhu kungasenzeki ebandleni, usithola usuhleli usosizini lokufelwa ubaba wakho. Ngelinye ilanga ingilosi yayisichazela ukuthi kungani ezwini kwakhethwa mina ngingasiye owakwaShembe ukuba ngibe ngumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Ithi ingilosi ezwini kwabonakala ukuthi kwenzeka iphutha ukuthi lonke uzalo ngaphansi komprofeti lube nesibongo sakwaShembe, ngoba uShembe ligama lomuntu wasezulwini. Ithi-ke ingilosi kwangafanele inzalo yomprofeti ibizwe ngoShembe, ngoba lesi simo sesidida abantu abaningi ngoShembe, ngoba leli bandla likamenzi wezulu nomhlaba selingela kwaShembe. Ngosekwenzeka leli bandla seliyifa lomndeni wakwaShembe, akuselona ibandla likaNkulunkulu njengoba kwakuchaza noma kufundisa umprofeti. Ithi-ke ingilosi kwakungcono ukuba lenzalo yaziwa ngokuthi ngabakwaNhlanzi, kuhlonishwe leli gama lasezulwini elithi Shembe. Iyaqhubeka ingilosi ithi inhloso yokukhetha umuntu wakwesinye isibongo kwakungubuyisela leli bandla endaweni yalo lokuthi ibandla likaNkulunkulu.
leli phutha akumele liphinde lenzeke ukuba ibandla likaNkulunkulu lihlale liholwa isibongo esisodwa lize libe libandla labantu. Ngokuthi ubabamkhulu wabizwa ngoShembe, okwenzeka ukuthi noma umuntu eseyisidakwa uyathanda ukuthi ngimshembe, nomubi uvele ethi ngimshembe, bese abasemhlabeni belingcolisa leli gama elavela ezulwini. Ithi-ke ingilosi igama elithi Shembe lavela ezulwini, lifana negama elithi Israyeli. Kodwa ngokuthi manje seliyisibongo, yonke inzalo yakwaShembe kuthi noma yenza mwaphi amahlazo bese isheshe icela ukuthi ngimshembe. Nabangabaholi baleli bandla bayathanda ukuzihlanganisa noma ukuzimbandakanya nobabamkhulu, yize ngokwemisebenzi yabo bengabaholi abangenawo umoya kaShembe. Ukuthi njengamanje kwenzekani emabandleni akwaShembe, buka uTikTok, ubheke umqhudelwane ngamavidiyo akushiya udidekile ukuthi kwenzekani lapha. Kwesinye isikhathi uthola lamabandla ehlambalazana odwa kumbe eqhudelana ngobunkulunkulu babaholi babo. Muva nje uthola kukhishwa izithombe ezahlukahlukene zabo bonke abaholi bakwaShembe, kuncintiswana ngalezi zithombe ngokwehlukana kwamabandla abo. Ungaze waqonda ukuthi lezi zithombe okukhangiswa ngazo kubantu abangayiwo amakholwa zinamyalezo othini. Akukho nkonzo abazoyikhipha echaza ukuthi umprofeti noma abaholi abamlandela bafundisani ngokukhonza uJehova, njengoba ngaso sonke isikhathi umprofeti kwenze njalo. Uma ungakholwa lokhu engikushoyo, thatha isihlabelelo samaNazaretha usibheke kusuka ekuqaleni kuze kufike ekugcineni, bese uthola ukuthi uShembe amaNazaretha wawafundisani ngokukhonza uJehova. Okuthola kulamabandla ukuncintisana ngezithombe zoShembe, kodwa ezingenamyalezo wemfundiso kaShembe ngokukhonza uNkulunkulu. Bese kuyacaca ukuthi ngokukhonza kuleli bandla indawo kaNkulunkulu isithathwe ngabaholi bakwaShembe, okuphambene nezimfundiso zobuprofeti. Ukuthi uShembe uNkulunkulu, ngakho kumele kudunyiswe yena esikhundleni sikaJehova, ukuhlambalaza uNkulunkulu lo. Lesi simo sokukholwa silenza leli bandla libe inhlekisa emhlabeni, ngoba noma bengakhulumi uzwa, kodwa ngasese abantu bayasho ukuthi abakho abantu abayizidunyelwa njengabantu bakwaShembe ngokusukela umuntu bethi uNkulunkulu. Ngo-August 2010 ngabona sekufika ingilosi kithi, ibukeka ikhathazekile kakhulu. Ngaleso sikhathi ngangisesebuhleni, ingakabikho i-NCG. Ithi-ke ingilosi,
ngithunywa ngamakhosi amathathu asephakameni, ubaba mkhulu, inkosi ilanga, nenyanga yezulu. Bathi angikutshele ukuthi leli bandla lamaNazaretha lizoba inhlekisa emhlabeni. Bathi angikutshele ukuthi sebethembe wena ukuthi ulimele leli bandla kuleli hlazo elizongena kulo. Yaqhubeka ingilosi yathi, ngosizi, nami mfowethu sengethembe wena, ungangidumazi. Qina isibindi okulwele ubuNazaretha kuwo wonke lamahlazo okuzobhekana nawo. Le nkulumo yakhulunywa ngo-August 2010 ngisesepheli. Ngaleso sikhathi ngangazi ukuthi iliphi leli hlazo elingaka amakhosi asephakameni athi leli bandla lizoba inhlekisa ngalo emhlabeni. Ngakho-ke njengoba ngikhuluma nginikwe yiwo amakhosi asephakameni ukuthi ngiliqondise leli bandla ngoba belikaJehova. Nobaba inyanga yezulu cishe ngo-1992 wangibiza wabesethi ukuwa nokuvuka kobuNazaretha uNkulunkulu uyokubuza kubo. Nginikwe ezulwini ukuthi leli bandla ngiliqondise uma selingena ehlathini. Angikuceli umuntu lokho. Lokhu kwahamba ubaba uThixo, amaNazaretha aphuma kwelinye ihlazo angene kwelinye. Ungaze wazi ukuthi into enje uzoyithini. Abanye abantu bacabanga ukuthi amanye alamabandla kwaShembe akhula kangaka ngoba enoNkulunkulu. Kanti akunjalo. uNkulunkulu kade wamuka kubo. Sebeholwa ngabanye onkulunkulu. Angazi ukuthi ngingaqalaphi ngigcinephi uma ngingabala indlela lamabandla adicilela ngayo leli bandla lasezulwini. Asafuneke ukukhulume ngezintshumayelo zikababa mkhulu nezinkosi ilanga. Ngingasaphathi-ke ngokubiza igama likaJehova nelikaYeshua kulamabandla. Nginamalunga axoshwa kwelinye ibandla lakwaShembe ngoba athe uma eshumayela akhuluma ngentshumayelo kababa mkhulu echitha izangoma. Kwavele kwathiwa lo usengene umoya wokuphekula, bangene ngomoya kaMpanza, bavele baxoshwa ebandleni. Lesenzo samanye amaNazaretha sigcwalisa isiprofeto somprofethi mhla ethi kuza isikhathi lapho abantu basekuphakameni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunemfundiso kaShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasenandaba nokukholwa kuNkulunkulu. Bayobe sebethembe amazulu abo angekho. Ngalezo zinsuku bayowulahla umthetho kaJehova okuthiwe angiwuvuselele. Bayowugxoba, bawuzile, uphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abayozibuyisa abazifake lapha ekuphakameni. Phelelani uJehova ngoba uyabathanda abamthandayo. Ubalungisele indawo phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi
ubenzela ungalambi nokungumi, abaphi umusa wakhe. Amen. Yonke inqubo yokukholwa uShembe wayeyisusela eBhayibhelini, kodwa manje sesiyayichitha. Kwamanye amabandla akwaShembe isichitha impela kaNkulunkulu. Kula mabandla asekusontwa nezangoma kuhlatshelwa amadlozi ngenkani. Imfundiso yomprofethi isichithiwe. Ubaba mkhulu wasenqabela kuleli bandla ukuthi sizihlanganise nezangoma. Wasenqabela ukuba sihlabele amadlozi. Wakusho kwacaca ukuthi uma sike sasihlanganisa nezangoma, uNkulunkulu uyophuma phakathi kwethu. Ngakho-ke uma ngilwa nalezi zinto, kungenxa yokuthi ngithunywe ezulwini ukuthi ngivuse ibandla likaMezwezwe nomhlaba lapha eMzansi elashunyelwa ngumprofethi Isaiah Shembe ukuthula kuNkulunkulu. Amen. Kungakhathaleki ukuthi abanye bayakholwa lokho noma abakholwa. Ukuthi amanye amanazathi akholwa lokho, ayakwemukela lokho. I don't care, but I'm sent. And angamsebenzi nokuthi umuntu uthini, ngoba ngenza lento engiyithumile. Amen. Kulaba abacabanga ukuthi lento isuka kimi, ake ngiveze intshumayelo yomprofethi owayenza ngo-1925 mhla ethi, and I quote, "Bata bami, njengoba nibuthene lapha kungabe niyasazi yini isitha sikaJehova esikhulu kunazo zonke na? Bata bami, ngiqinisile ukuthi nguSathane, kodwa uSathane usebenza ngomuntu ukona nokuchitha ubungcwele ukuze achithe umbuso kaNkulunkulu uma wehliselwe kubantu. Njengoba uJehova namuhla engithumile phakathi kwenu ukuba nginilethele umbuso wakhe oyifa lokuphila kwaphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu ngezithunywa zakhe ukuba zilethe imbubhiso yaphakade kubantu. Bata bami, omubi usebenza ngezangoma nabo bonke abavuma ukuba izimbongolo zemimoya engcolileyo, ngokuba umthombo wayo nguSathane. Yikho lokhu izolo ngithe kini, yamukelani umoya oyingcwele kuphela, ngoba ungokaNkulunkulu. Ningemukeli noma munye umoya ofuna okuphambene nale ncwadi kaNkulunkulu. Ningasingenisi isangoma ngamasango emzini yenu. Ngithemba amana azayithakuza. Amen. Nalapha ekuphakameni nakuyo yonke imizi kaNkulunkulu nize ningasingenisi, ningaganiselani nezangoma. Bata bami, ningemukeli lutho esandleni sazo. Noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe, ningahlanganisi naye ngendlela zonke, ngokuba lowo uyihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini yabuya ngaye lowo kuba yonakalise umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni
ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Batabami, uma nike nangenisa isangoma nabanemimoya engcolileyo kulobu buNazaretha, nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu buNazaretha sebufile. Ngiyethemba amaNazaretha akuzwa lokho. Abusekho. Ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofeti, bese noSathane ashaye umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wesangoma, nabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe nguJehova. Batabami, ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba nivumele isangoma singene phakathi kwenu. Ngiyethemba amaNazaretha angizwa. Ngoba khuluma ushana lo abathi bayamkhonza. Uma nike nasingenisa batabami, niyobe nibubulele ubuNazaretha. Niyobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Yikho-ke ngithi akekho uNkulunkulu phakathi kwabo, ngoba usho njalo umprofeti. Uma nike navumela isangoma sangena phakathi kwenu, nobe nimxoshile uNkulunkulu. Uma isangoma sike sangena phakathi kwenu ngenkani, nibothatha amagugu kaNkulunkulu niphume nawo, nisishiye sodwa. Ngokuba uma nihlalile naso uJehova ehambela phakathi kwenu, impela niyawekhelwa ngokubi. Ngokuba uJehova uyakuloba ukuba nimhlubukile ngalolo usuku, nangenisa isitha sakhe phakathi kwendlu yakhe eyingcwele, nadla naso naphuza naso. Khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke nabantwana benu. Ngiyethemba angizwa amaNazaretha ngiyithindele. Khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke nabantwana benu, noma nithandazelwa ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu, khona anikusinda, ngokuba niyobe senimxoshile uJehova osindisayo, namukela umoya wesangoma ukuba ubuse endlini kaJehova. Khuluma ushayela lo abathi bayamlandela. Ngalolo usuku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu, kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba nixoshwe uJehova ngaso. Ngokuba uJehova akahlali lapha kubusa khona isangoma. Manje uJehova uhleli kanjani nalamaNazaretha ahlala nezangoma? Khona ngalolo usuku abantwana benu bayongenwa imimoya engcolileyo ewukufa, kuthi labo abayinqabayo ibehlisele okubi, abanye ibabulale, ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi kwenu. Ngiyethemba amaNazaretha angizwa ukuthi ukonakala kwezinto lapha ekuphakameni niyokubona ngokuncipha kwamandla okukhipha imimoya yamadimoni neyobungoma kubantu. Niyokwazi-ke ngalolo usuku ukuthi seniphumile endleleni kaNkulunkulu. Khona kuyaqala kuvele abazigubhisa amaphupho,
besho ukuba avela enkosini yenu enithengileyo. Kepha ningawemukeli lawo maphupho uma ephambana nomthetho kaJehova. Amen. Zonke lezi zinto ezibalwa ngumprofeti kaJehova seziyenzeka kwamanye amabandla akwaShembe. Kweminye imizi kuthwaswa kuze kuthwase ngisho izingane zakhona zibe izangoma. Iy'ngane zamaNazaretha. Kunabagcotshwa abangogobela abathwasisa amaNazaretha. Amathaswa elandwe ngamaNazaretha ngomgidi kaJehova emaphethweni. Ubungoma abusaphumi kumuntu olikholwa. Kuyamphoqa uma enqaba agule noma mhlawumbe afe. Kodwa uShembe wasitshela ngo-1925 mhla ethi uma sike savumela isangoma ukuba singene phakathi kwethu, ngalolo suku abantwana benu bayongenwa yimimoya engcolileyo ewukufa, kuthi labo abayenqabayo ibehlisele okubi, abanye ibabulale, ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi. Wakusho lokho umprofeti ngo-1925. Kodwa kuyenzeka manje. Uthi-ke ubaba mkhulu, ukonakala kwezinto lapha ekuphakameni niyokubona ngokuncipha kwamandla okukhipha imimoya yamadimoni niyobungoma kubantu. Niyokwazi-ke ngalolo suku ukuthi seniphumile endleleni kaNkulunkulu. Namhlanje uma umuntu egula sekuvele umuntu eyiNazaretha emthwasisi emdlisa amagobongo. Ngempela sekunjalo. Akukho muntu kulamabandla asathandazela umuntu kuba usuke umoya ubungoma. Kunalokho umgcotshwa uvele amnike amagobongo athwasiswe. Njengoba esho umprofeti ethi ngalolo suku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu, kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba lixoshe uJehova ngaso, ngokuba uJehova akahlali lapho ukubusa khona isangoma. Amen. So amaNazaretha engamangali masebona amaNazaretha ephuza utshwala enza yonke lezi zinto ngoba umoya obungoma wangena kubo batshela. AmaNazaretha asehlabela amadlozi, agaya aphuze utshwala, amanye ayagula. Konke akwenzayo kufakaza ukuthi asemhlubukile uJehova. Izangoma ezingasiwo amaNazaretha lentshumayelo ayizithinti, ngoba lapha sikhuluma ngezangoma ezingamaNazaretha, ngoba kungumthetho kaJehova ukuthi ikholwa lingazihlanganisi nesangoma. Amen. Ekhasini 84 to 8 lencwadi kaNdlovu Mnyange, Inkosi Ilanga ithi uma ukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, kodwa bese ungakholwa nguNkulunkulu wamaNazaretha, awuphelele. Ithi Inkosi Ilanga, kodwa akushiwo la ukukholwa kumuntu noma ukukholwa kimi, njengoba kuthiwa ngingumholi wamaNazaretha noma ukukholwa kumfundisi. Nekuyizwile ukuthi ikhulunywa manje kumaNazaretha, kodwa uBabilana wakusho ukuthi ukukholwa lapha ephameni akuchazi ukukholwa kumuntu,
noma ukukholwa kimi ezisho yena. Kodwa akusakhulunywa lokho. Kodwa inkosi enkulu yalobu Nazaretha yakhuluma lokhu yathi ukukholwa ebandleni lamaNazaretha akusho ukukholwa kumuntu noma ukukholwa kimi. Kodwa kukhulunywa ngokukholwa kuNkulunkulu wasephakameni. But amaNazaretha don't want to learn that. Cha akushiwo lokho. Kuthiwa kholwa ebandleni lamaNazaretha. Ibandla ke lamaNazaretha ngenye into. Ushembe. Inkosi ilanga. Kodwa amanye amabandla kwaShembe akasakholwa kuNkulunkulu wamaNazaretha okunguJehova. Kepha sekholwa kubaholi babo. Bathi ibona uNkulunkulu babo. Nabo baze bakhukhumale ngoba becabanga ukuthi bamuNkulunkulu. Omnye wambona impela efaka izandla ebaphaketheni. Ngaze ngibone uShembe ufaka umnaliti efaka izandla ebaphaketheni. Ngoba ucabanga ukuthi uNkulunkulu. Fanele lento siyihlasele ngoba iqeda ubuNazaretha. I don't care what a person says. This is nonsense. Manje thina njengamaNazaretha sibhekeke ukuthi sithi laba baholi bangcwele. Uba incela kaNkulunkulu kanjani? Uba incela kaNkulunkulu kanjani umuntu ohlala ekakwezangoma? Omukela iminikelo ezangoma. Are we so stupid? Ukuthi asibone ukuthi kudlalwa ngabantu lapha. Kukhona umuntu ongumfundisi ongafuyi izangoma bese kuthiwa abantu abathi uNkulunkulu. Are we so stupid? Kodwa yize sibona ukuthi lo muntu ohamba phambi kwethu ubuswa umoya kaSathane. Sekufanele sikhulekele imimoya uShembe osesichazele kahle ukuthi ngomoya kaSathane. Kanjani? Ngoba uShembe usichazele yonke into. Hayi ukuthi lento siyathuka. Sikhuluma into ekhulunywa uShembe. Enkonzweni ngo-1927 ubaba mkhulu wakhuluma kanje efundisa amaNazaretha ukuthi engawahlabeli amahlosi. Ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Lokho akukubi kuJehova. Abantu bemlaleli baba mkhulu ukhuluma kanjani. Kodwa ningaweli ekubathandeni okwedlula uThixo. Funa niduke nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo nenayalwa ngawo uMathewu 10:37. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi. Nomthetho othi anisahlangani nabafowenu abenza okunjalo. Ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Kusho uShembe, kusho ubaba mkhulu, lo abantu bayamlandela. Ngaso leso sikhathi bayabuza oNkwanyana noMzeleki bathi, "Nceku yenkosi, angeke sawahlabela amaloba babethu na?" Waphendula umprofethi wathi, "Thawa abantu bakanhliziyo. Okwenu kuhle ukuba nibakhumbule elatini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni. Kunokuba nenze njengalabo abangenaThixo." Uma uShembe ethi nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisahlangana nabafowenu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka uJehova, wayesho ukuthi sikufundile lokho eBhayibhelini ukuthi singawahlabeli amadlozi. Lokhu kungubufakazi bokuthi wonke umthetho wasekuphakameni ususelwa emthethweni kaMose, njengoba esho uShembe kuverse 3 womthandazo weSabatha.
Imfundiso kaShembe ithi amaNazaretha akhumbula abangasekho ngokubanikelela kuphela. And I repeat it, amaNazaretha ayabakhumbula abangasekho kodwa abakhumbula ngokubanikelela kuphela. Amen. That is the teaching of our founder of this church. Ivesi 3 womthandazo weSabatha liqukethe isisekelo sobuNazaretha sokuthi leli bandla lakhelwe ekugcineni umthetho kaNkulunkulu njengoba wawulethwa kithi nguMose. Uyaqhubeka uShembe kuvesi 21 umthandazo weSabatha uthi, khumbula-ke ukuthi namhla wenze izivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Lesi isifungo sobuNazaretha sokuthi usiyophila impilo yobungcwele uze ufe. Kodwa lamaNazaretha akwaShembe akasayingeni indaba yokuvuselela ivangeli ngokukhonza uNkulunkulu njengezimfundiso zomprofethi. Ebese uyazibuza ukuthi ukuqhudelana ngezithombe zabaholi ngabe ilona vangeli okufanele abantu abangasiwo amaNazaretha balilinde kuleli bandla. Izolo ku-TikTok bengibona kupikelwana ngabaholi nangezithombe ezahlukahlukene. Ngokwabo bathi bayashumayela kanti bazenza izimila. So batshela nina abantu ngezimfundiso zomprofethi nezenkosi ilanga ngobuNazaretha njengenkomo kaJehova. So batshelani ukuba zigidi akubuncedi ubuNazaretha njengoba sesichithe imithetho kaNkulunkulu sabuyela kuNkulunkulu abakhona nabangekho. Leli bandla ngezigidi zalo niliholela esigodini sosisi esabonwa ngubaba mkhulu emandulo. Lezi zigidi zikhala zicela kuba ubaba mkhulu athambise umthetho kaNkulunkulu.
Oh